Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Njengamanje-ke sifika khona la eMontrose. Njengobona-ke iy'thombe zakho, njengoba ubona nje nawo amabhasi efika engena khona la ezothulula abantu, bathi ukuhlaba ikhefu kancane emva kwendlelenda abayithathile. Njengoba ubona-ke konakele eMontrose njengamanje. Wena ongezanga impela walithatha lolu hambo lokuya e-Orlando Stadium lapho kuzobe kukhona imanifesto ye-MK Party uphuthelwe. Wena-ke ongaka-subscribe kuleli khasi sicela ukuthi usubscribe. Naso. Ngithi mina inkhonto iloliwe inkhonto siyakwazi shaya isipidi sokudinga manje woza 29 May